Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseKalfontein Extension 22 lapho khona sekubulewe owesifazane oneminyaka engamashumi 25 ubudala 25. Kubiya ukuba kube nengxabano phakathi kwalona ke wesifazane nowesilisa oyisoka lakhe aphinde ke abe ngubaba weingane zabo ezimbili, eyodwa eneminyaka emithathu kanti ke eyodwa futhi eneminyaka eyisithupha ubudala abafana. Kanti ke lona wesilisa kube ukuba uvuke umbhejazane egwaza lona wesifazane waphinde ke futhi ke wamgxoba ke noma emkhanda ke ngamatshe. Amalungu omphakathi akwazile ukuthi ke afike endaweni yesigameko kwase ke kufika kubekwa ke noma ke kufonelwa ka amaphoyisa nawo ke agcine ngokuthi ke afike. Lona ke wesilisa singaqinisekisa ukuba uthathwe amaphoyisa nakuba ke imininingwane ukuba ke ngabe umuntu osiwe ngasesibhedlela noma estation samaphoyisa. Lokho ke kuyoba ke imininingwane eyovela uma sekuphume isitatimende samaphoyisa. Kepha ke yena umuntu ozobhekana necala lokubulala. Sizokwazi ukuthi ke sikhulumisane nomnikazi ke wendawo okuyindawo ke la beqhashe khona lapha endaweni ke yaseKalfontein, umuzi osesitaladini esibizwa ukuthi ke uSeaport. Sikhulumisana ke nomama Mabuya, yena ke uchaza kabanzi ngalokho ke akwaze ukuthi ke akubone. Kanti ke okunye singakubalula ukuthi ke lona wesilisa ongubaba wezingane ungokudabuka ezweni laseZimbabwe. Mama, ngiyazi ukuthi sikhuluma nawe nje isimo sihleneze endaweni ewumuzi wakho. Sicela nje ukunika ithuba ubengelela umphakathi. Sifisa ukuqonda kabanzi ukuthi njengoba sila kunamaphoyisa kwenzakalani. Ngithanda ukubengelela umphakathi, ngibingelele nani nonke. Namhlanje ngithe ngihleli endlini ngigeza umntwana, ngangena lo sisi agijima lo mama agijima endlini. Mangithi nayi indoda imbambile ngempahla, ngithi ngiyalamula indoda ikhipha iskoof drive. Ithi gwaza mina ngishifte, mangishifta ngithatha ikhathulo ngishiya abantwana endlini ngibalekele ngaphandle. Ngithi ngiyobiza abantu bazonginceda. Mangithi ngiyabuya nabantu sekazikhiyele endlini indoda. Uvula amahasi ushaya umfazi ngezinto zami zasendlini uyamgwaza. Umfazi abene athatha isikhiya silahlele ngaphandle, athi makasilahlele ngaphandle ngithi ngiyavula indoda ibuye ithi iyagwaza lapha isandla sami ngishift. Bathi makaphushela makayale ngivula ibhatla umfazi athi uyaphuma umfazi makafika la amgwaze ngeskoof driver la ngaphandle. Leso sikhathi sengibiza abantu amgwaze makaqeda ukumgwaza amkabhena nge18. Ngibiza abantu ngifonela amaphoyisa. Isuke ngani mhlambe uke weza umsindo noma abantu abebephila kanjani njengoba beqhashela emzini wakho? Mina umfazi uke wanyamalala ngangasamboni, wangifonela umfazi makangifonela wathi indoda imshaye ngeyamora enhloko una 16 stitch. Ngithi mina manje ukuphathi ngisekhaya, ngithi ukushaya kanjani singakuzwa la endlini uthulile nawo nesibindi wayungamemezi sizwe ke. Umfazi athi bengisaba ukumemeza. So umfazi uhambile ngathi mina ungasabuyi, ngitshela indoda ukuthi hayi nawe ke kumele uhambe. Umfazi ngimangalizolo sengimbona sekakhona. Ngimbuza umfazi eze kimi makeze endlini. Ngithi ubuyile sisi, athi ngibuyile. Ngithi awusaba ukufa lo muntu wakushaya ngeyamura athenda umamami akazi umamami ukuthi ngila. Umamami wazi ukuthi ngikhashile linye room. Ngithi likuphi room likhashile, athi lingale. Ngithi nala uzophuma la. Athi umfazi ya umama mangifuna ukuthi azi. Ngithi mina umamakho kube bofile bekazoxolisa kubani ekuqaleni. Athi umfazi ento uzongibulala lo muntu. Ngithi kodwa usabuyile. Hayi ahleka aphume. So namhlanje makangena gijima manje ntambama ngabo 4 makangena gijima bayagijimisana uphethe iskoof drive ukuthi isuke ephangazi. Abantwana bakhona yini bona bangakanani? Ukhona umntwana una 6 or 5 angazi, omunye una 2. Ngoba siye sabafihla abantwana ngoba besazi ukuthi nabo maybe bangayenza something ngalabantwana sebafihlile bakhona. Umbuzo ke omkhulu uzothi uphi yena umenzi wokubi njengoba sifika la sibona amaphoyisa kanjalo neambulance? Umenzi wokubi uthe makaqeda ukulimaza umfazi wangena ekamereni lakhe wavala ibhatla wavala umnyango walayita igasi
wayilayita yavutha ithe mayivutha sathatha amanzi amabhakede wamanzi sathela lapha erumini ngavutha impela ngathi makuvutha ngale erumini lakhe sabona sekacisha futhi umphakathi mawuthi uyangena uphosa izinto umphakathi wasugwabula umnyango ngathi abamoshe nebhatla bangene bamkhiphe leso sikhathi uphosa izitina kuyimanje abanengi bomphakathi baye eclinic balimele bashaywe ngezitina bashaywa uye bekaphonsa izitina kanzima kabi amaphoyisa akwazileni ukuthi amthathe naye kube ngcono mase kufika amaphoyisa noma wathatha isikhathi kodwa khona afikile ngoba kuthe makufika amaphoyisa kula kube khona nomnyakazo ngabona sekaphumele ngaphandle sebamthathile ukuthi kubangene kanjani angisabonanga waphi kuyisiphithiphithi ngibone nje sekadonswa umphakathi sebamdonsela lana amaphoyisa amazama ukuxhalisa umphakathi sekalele laphansi amaphoyisa amthatha amfaka evenini. Yake muzwa kwethu nokho ke kuyadabukisa okwenzekayo ikakhulukazi uma ubuka izinga elikhuphuka njalo la abantu ke abasuke benobudlelwano bephinde ke futhi ke kungabe bikho ukubekezelelana buka njengalokho ke sibika nje lombiko yelinye ke lamacala eGBV elingelihle neze izimo nokwenzeka futhi okuphinde ke futhi kube kubi kwenzeka phambi kweingane ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaDzanibe ithombe nemsindo siqoshelwe uSihle Ngwini kanti ke umbiko siuqophe eGalfontein Extension 22.